Lalela, siqalile but ayikaqali but isithando sami. I've got the MC with the most, somebody who is holding down the crowds today. As sithi happy birthday Ncami, isithando sami igama nesibongo. Usamke athwa kanzimande. Manzimande, waze wayibamba kamnandi le nkonzo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Uphi uMisiphathi? Umisiphathi uyeza bakwethu 210 minutes uyeza Nkosi yami. Sazoba mnandi shame. Kodwa sindawo. Asindawo phela wewe asindawo. Sana sami, ngibonga kakhulu umsebenzi okwenzile muhle. Ngithi mina ngicela utshele umbukeli lapha ekhaya abangazi ukuthi uNovember it's a National Disability Awareness Month. Siyazi sonke ukuthi uNcami ungomunye wabafola kulowo mkhakha okungaphili kahle. Sithini kulabantu abasemakhaya abahlukumeza abantu abakhubazekile ababashayayo abantu abangaphilanga ngamakhanda babaphuca imali yabo yempesheni babancisha uthando baphinde babavalele. Sithini kubona? Ngicela ungiphindele lesingisi osheqaleni. National Disability Awareness Month. Okay, kule nyanga uNovember uNational Disability Awareness Month. So kulabantu abasemakhaya abahlukubeza abantu abaphila ngokukhubazeka shame. Siyabacela behlise kancane. Labantu badinga uthando, labantu badinga futhi ukunakekelwa. Kanti phela futhi bangabantu nabo bayaphila. Yes, bangabantu bayaphila because kuncane nje okuphazamisekile kodwa nje bangabantu bayaphila. Siphila nabo, sihamba nabo, siyabahlonipha futhi nathi siyabathanda. Siyabathanda futhi kakhulu lapha emakhaya shame. Uma ngabe uphila nokukhubazeka, siyakuthanda. Siyakuthanda shame. Sini Ncami namhlanje? Uncami sithi happy birthday Ncami. Uhlale uwena siyacela ungawashintsha amavukuvuku sikuthanda unjalo. No, ne-rice and bovu lapha ithutha ngaliyeki.